Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube ongaphansi nongaphezulu kududulana abafundisi ngequpha endaweni yaseMtubatuba ebandleni izethembiso Faith Church eMtubatuba. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwidi media igama lami ngisibonga konke wakandwanda Mothanda ngwangibeza intatheli eka YouTube. Asabisa ngokuduba ibandla amalungu ebandla akhala ngokuthonazela kwesithunzi sawo ngemuva kokuba abafundisi bala ababili bebambane ngezidlozana bebanga intombi phakathi enkonzweni. Ngokuthola kwephephandaba isolozela ngempela sonto kuthiwa kume yonke into ebandleni zethembiso Faith Church eMtubatuba ngesikhathi abahola ababili balo betholana phezulu ngesibhakela phambi kwabazalwane. Lesigama yokuthiwa senzeke esigodlweni saleli bandla khona eMtubatuba. Kuvela ukuthi umfundisi uNdabenhle Dlamini nomngani wakhe umfundisi Zakhele Malinga kubonakale ngabo sebehluthana ngesibhakela khona ebandleni. Kuthiwa uDlamini uyena umholi webandla bese kuthi uMalinga yena ubese esigungweni esiphezulu esilawula lona leli bandla. Amalungu ebandla akhulumene nelinye Amalungu ebandla akhulume nephephandaba isolezwe ngempela sonto athe ezwe sekundiza nje emoyeni igama lika Noluthando uMphinga okhonza kulo leli bandla. uMalinga ubuza uDlamini ukuthi uthandana kanjani noNoluthando kubenazi kahle ukuthi uhlala okumlobola. uMalinga kubuka ukuthi ubuze uDlamini embuza ukuthi uthandana kanjani nalentombi Noluthando kubeni aze kahle ukuthi uhlela okumlobola kulandisa umthombo ongathandanga okudalula. Uqhuba umthombo uthe ugcine sekulamula amakholo njengoba kubonakala ukuthi uMalinga uyamgojela uDlamini njengoba abesephezulu kwakhe esho nokusho ukuthi yena akenziwa kanjalo. Thina besingazi nokuthi laba ababanga intombi baze basehlaza naba abantu kuchaza umthombo ubukela iphephandaba. Kuthiwa ngesikhathi behluthana ngesibhakela noThando ubengakafiki enkonzweni. Kuthiwa intombi le ebangayigcine ingasabonakalanga khona enkonzweni ekubeni engumuntu ongaphodi enkonzweni. Sizola ukuthi kukhona umshayeli ocingo wamazisa ngalesigameko wasebona ukuthi mangangabe eseza kuchaza wona umthombo. Iphephandaba lithe malikhuluma noMalinga wathi akumphathi kabi ukuthi ibandla lakhe lizovela emaphephandabeni ngodaba olubi kangaka. Bhala mfowethu ngoba vele ngiyazi utshelwe ibona laba engisonta nabo silwile noDlamini kodwa ke besingabangani anginawo amandla okukhuluma lokho nawe usho kanje yena uMalinga ebuzwa ngawo lo mkhuba abawenze ebandleni. uDlamini yena uncenge intathelo ukuthi noma ilubhala udaba kodwa iligodle igama lebandla futhi igodle namagama abo. Uvumile impela ukuthi into enjengale yenzekile wasethi ke akekho esimeni esihle sokuthi engakhuluma ngalo lolu daba. Elinye ilungu lebandla lithe kuze kufike kulesigameko nje sekunesikhathi abazalwane bebuza uDlamini noMalinga ukuthi kazi babangane. Ethi into uNoluthando uvele wanxapha wathi akanaso isikhathi sokukhuluma ngomsangano wabe esevala ucingo. Bafethu ke lezi indaba eyihlekisa abaningi ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kuyi comment section. Mina ndiye ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi akubambe evidweni elandelayo.